Tatseleke iningizimu, tatseleke iningizimu. Mabosa am. Ekhasi. Ngiyatshela ukuthi siyafana ngale khala. Bathi ngono. Hey madoda bengangithembi ngasibamba sikhathi. Yenene, ngitshela kusinya akapheli ngisho 3 hour ukuthi ngisimsena sporting hey egadeni sanda. Ya sasifike. No madoda nami ngihlanganisile asentoshela bomirenda basethile nabo. Hawu kwese maphoseke madoda. Hayi kulula siya. Kwese batawuhlanya bomirenda batawuhlanya. Look everything is settled. Bafona. Awu sinibani sokufuna kona ifani manje. Hey. Makwandingizi. Hayi. Ibona abantu bayona mani into seyihle kanjena. Hello? Ngidlemba. Yes manje ngilezi. Uthi la maphosini ngicina wathi lali awumi mangisesontweni, angikoni ukukhuluma sesonthweni. Awu bona sikahlatshelwa. Jesu sobuya lini khona manje khona manje Jesu sobuya lini khona manje khona manje khona manje